yabo kahle kahle umuntu oyenza lokho umkhunkuli. Umkhunkuli it's a witch or a wizard ne. Umuntu osebenzisa umuthi kabi akawusebenzisi kahle usebenzisa kabi umuntu onjalo. Ngoba ngithi uyafika kimi innocent. Mkhulu nginenkinga ngiyalwa nonkosikazi lapha endlini. Unkosikazi ngiyalwa nobaba lapha endlini. Ngicela ungincede. Ungibambele lo muntu angithi. Yes. Mangibamba lo muntu ngiyamzombify. Iqiniso lelo. Ngiyamshintsha lo muntu uthi angasabi lento ayiyo. Ngimshintsha manje ngomuthi uthabe ilento efunwa uwe. Wansima kaba ilento efuna uwe kusasa. Wenzani lo muntu uba insecure ngoba manje usesetshenziselwe impande ethile. Uba insecure sikagada wenzani uyabhoreka nawe mase yakuthola uyakubulala. That's why today South Africa we have a lot of femicide cases in South Africa. Shuthi isikhoswe yini vela ne? Iningi labantu vela likhoswa ngayithi ikhoswe yibo ngoba uyofika edubeni acele lezi zinto aka encourage umuntu. Asho uyakhona ukumnikeza amalahle lapha engasebenzi nokusebenza. Wesathi umrobhile. Uyabona inkinga lento ethu thina inyanga ngoba bawungathi ubnikaza amalahle wakasebenza uzothi umrobhile kudumise kabi. Mawufika futhi umtshela ukuthi ungayisebenzisi lento yakukhalela futhi. Nje uthi mkhulu awuhlalo hanyi abantwana uyangithola lapha ekhaya ubaba seka banjwe intombazane ethile ngifuna wenzeni uyangithola bese uyakwenza mase ukwenza kuba inkinga futhi kuyena futhi again uhlela uwedwa so uyayisola ukuthi lo muntu lo engimbone ephepheni lo was my patient. Lo muntu wafika la ekhaya ezofuna umuntu othile uyalazi iqiniso ngeke kube nakho ukuthula mawunabantu abadala unless mase ufe inhliziyo ngeke kube nendaba vele.